Umqoka Gumede. Masibisi intombazana makuwena lo ngicela ungihambela ngikho. Oh, ngicela lo khulumayo ke angivulelele. Naye akekho. MakaThangithi angizange ngizodlala la kubalele kabili ngavula isicapha. Wemfazi okhohlakele ngithe ngicela ungihambele emzini wami ngiyacela please. Hey, mengabe uvule nje usikhathaza phansi isicapha sakho yeso. Vula. Vula. Hawu. Ikuphi inkinga yakho ngempela uxhasa? Uthi mina ngikhohlakele, ubona mina umuntu okhohlakele. Yazi umuntu okhohlakelela wena. MakaThangithi angichazele. Yini ebangela ukuthi kuze kusuke uGumede legoli? Azobonga la ukuthi samthola umsebenzi wena engihlala nawe lamakhaya. Awusibonje isidingo sokuthi ukukhuphuke kumina uzobonga. Umuntu odelelayo la wena Masibisi. Uyangichwenza nje. Lento yenza ukungichwenza. Ungithathi ngempela uzoma lapho. Ungithathi bekufanele ngibonge mina. Ngibonge lento eniyenzile Masibisi. Ukhuluma ngani? Ngibonge lolu hlobo lomsebenzi enithole indoda yami. Uyangedelela. MakaThangithi. Uyangedelela nje. Ngempela unenkinga nje ukwazi ukuthi uncome, ubonge. Sithole indoda yakho umsebenzi. Into ekade kwasasikhulekela ukuthi yenzeke empilweni yakho ukuthi indoda yakhe isebenze. Namhlanje indoda yakhe siyasebenza. Zolo lokade ujabula la ngenyanga edlule. Baba Thandini, usizokhuluma isingisi. Usizokhuluma nebesothu. Kwasha kwacima kwavutha amalanga. Ngoba ke manje seholile. Usuhlulo ukuthi nje uthi ngiyabonga. Hayibo Masibisi. Masibisi yazi uyangisukela ngizoze mase ngikhuluma la sengikhipha okuthile okula isibenzisi sami kuzobe sangazuthi. Ngoba uyangiqala njengamanje. Masibisi ngithatha indoda yami la emakhaya. Inhle, ingenankingi. Ngiyayithatha niyisa le emagoli. Niyenza inhlekisa khona. Impilo ngamanje ungathi inuno ukuthi uyishiba nkofi igama layo. Nayithatha la emakhaya Masibisi. Uqonda ukuthini kodwa sawenza inhlekisa umuntu usemthola umsebenzi? Okumangazayo ukuthi yena kuGumede ke umuntu okuyena osebenzayo. Uyawujabulela umsebenzi esamtholela kodwa wena ukhuluma ukuthi umsebenzi samenza inhlekisa ngomsebenzi ukhuluma ngani? Ukwayibona le ndoda le okhuluma ngayo. Ukwayibona njani Masibisi? Injani? Angikwazi nokuthi ngiyichaze le nto Masibisi indlela engiphatheka kahlungu ngayo. Yabona nje izolo ebusuku kade efika sithuke sabaleka nezingane sangena emakamareni nezingane kakhuliwe indlela ayiyona bese sithukile nje indlela amnyama ngayo ushe lokhu nje ngathi angazi ngathi umule ushe Masibisi into engiyibone lapha. Kodwa ngembonile ukuthi umnyama kakhulu naloko engikujwayele kodwa angicabanga ukuthi sengaze kube kubi ngalendlela sengaze mayingena endleleni baleke nezincishe nezephula. Hayi cha ngeke nje Masibisi. Okungiphatha kabuhlungu ukuthi ninamanga nale ndoda yakho. Yilokho nje ukungicika tu. Lolu fudu le ndoda yakho naqamba amangala nathatha indoda yami nathi niyitholela umsebenzi e-call center. Kanti niyise call center. Hayi. Uyahlanya wena unjalo nje futhi uyeyisi. Uyahlanya nje. Futhi inyanga iyabulawa wena kade nayo yazifela. Usho ukuthini ukuthi sathatha indoda kanti wengabe ufuna umsebenzi uGumede samthola umsebenzi awubonga ukuthi uGumede samthola umsebenzi niqambelana manga nithi uthini nathi nimise call center nimise call center usebenze call center ayi call center uyazizwa ukuthi uthini mawukhuluma uyakwenza ukuthi uzilalele Masibisi samthola umsebenzi call center kodwa use call center kanti ufuna yephi Masibisi khona umehluko phakathi kwe call center ne call center ihluke phi lento oyisho ngoba into efana call center Imina nje akusimina ngathi phuma ninge break esikoleni Masibisi anikhishwa ngayimina ngedlusese esikoleni yeyisa njalo wena khona umehluko phakathi kwe call center i-call center leni imfake kuyona ile ndawo lokudayisa kuyona amalahle mina ngangithi nithi nimtholela umsebenzi e-call center la kukhulunywa khona izingisi kanti ngicabanga ukuthi izingisi uzobe sikhuluma ngoba i-call center ngikhuluma nge-call center la kubanjwa khona incingo kukhulisa ngisi kuthiwe how are you ilokho phela ngithi nikhuluma ngakho abanye bafone baphinde basifonele kanjalo lokho kwemshwalense badayisa izinto e-call center hayi lento yini yasemalahleni MakaThangithi ngavele ngabona indoda ekisebenza amalahleni ingakho eminyama kangaka ngimbonile ukuthi ayikhona ngiyamazi uGumede ukuthi umnyama kodwa ngeke angithi uyabona wese bemnyama engathi uma ukhipha lokho ngaphezulu kuzovela okunye futhi nako kumnyama hayi Masibisi kodwa ke makhelwane okungasenani uGumede uyasebenza noma ngaba mnyama into engathi shu kodwa imali uyayithola imali iyafana ngizohlela usho ukuthi imali iyafana nenye niyalaba abampofu ababuya bempofu emsebenzini imali iyafana angithi nganya kwethu ngeke yabo nje lokhana okunye nje enye into lengiyibone lapha Masibisi uyazi le ndoda ingcole ngalendlela ubona umuntu abemnyama lokho ngathi uyaphumela ngisho umthinta hey ungcolisa yonke into ayithintayo la endlini ngisho ekitchen imekade ethinta ubona izandla ubona amaloba mengene ngale bathroom ubona amaloba phansi ubona ngathi kade ngena imbuzi noma yini hawu kwayimina ke nje kwayimina ke Masibisi ngiyayibona indlu izoklineka kwayimina nje ngingcole nje bade ngithinta ngingcola umzimba wonke ngingcole yonke indawo safana nje ke ngiyogeza
Uhlekani ungicika. Safike ngiyogeza nje noma isemfuleni ngime empophomeni ngikhuhle ngesaka nanoma isihlabathi lapha ngikho isihlabathi ngikhuhle indlela nje engicole ngayo. Wena na. Ufike wathi kukumbamba baba. Ungabambambani. Unakele nje. Awusaxoxi. Ufikelwe mame. Ngifuna ukuyogeza. Shona nokubanjwa banja. Uyabona kusho kumnandi kanjani manje indoda efika nje ifikile indoda iphume eThekwini iphume eGoli iphuma ifike ekhaya indoda ayisuka. Hawu, asijabule ukuthi indoda iyasebenza sikhohle indaba yokumnyama. Umkhuhle bese ngigeza lapha. Ngicasuka. Ayisuka. Phuma abantu. Lezi yiphe ngathi imbongo zakamthiyani.